Shop number. Ya mfana wakhe we. Yangu. Ya ufuneka phi la mfuthu bengisebhizi. Njengeso. Sobulacabanga ukuthi ubulawa indlala manje uma ulasho umnotho. Mana ngisakhuluma ngapha. Ufuneka phi la ngisebhizi. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe wena ubuqeda kushaya indlu apho yabo njengeshimana phela ngizwa kuthiwa ubadizi uma ushaya indlu apho. Uyabo. Ngizwa kuthiwa ubadizi kabi uma ukade ushaya indlu apho. Mhlawumbe uqeda kushaya yona wasuyishayisa-ke yabo. Wagcina usufonela mina-ke ngendlela ofone ngayo yabo. Manje le nto ngifonela yona kahle kahle ufonela ukuthi ngirekhode ngoba phela mina bengithi ngizama isondlo mana wenkuza angiyenzi le nto leyo marekhoda mina yabo. Bengifuna ukuzwa umfana wakho ukuthi umnumzane Makhoba ubuthini kuyena kahle hle yabo. Angiyenzi into marekhoda mina. Manje waphela ngiphendulile nje inkunzi wathi indunu enguqashela yona. Manje masuphinda uzongifonela ukuthi futhi uzocabangisise kahle. Angicabangisisanga. Siqalelana-ke futhi wemkhulu yabo. Lento ekuthiwa indlala mina ayisoze yangibulala ngabe yabo. Minus one trouble lapho. Nginey'nto zami engizenzayo esayidini nje ey'serious zempilo uyabo. Number two, wena ngeke ukwazi ukuqasha mina yabo. Number three, awunatwa uyabo. Benguqasha bengabi yabo nje umuntu uma umqasha kufanele abe nje uyangibonga kakhulu ngoba ngicabanga mhlawumbe kuzoba umqembu wokuqala lo uma uqashwe mina ngoba lokho ngizokuvulela iy'nhlanhla. Ungivulela iy'nhlanhla. Mangaqashanga uyaphela phela unyaka uDisemba manje uzophela unyaka ukhiphe ungaqashiwe. Manje wena unenswebe yokuvulela ney'nhlahla uma uyibhekile. Awu inhlanhla lokungaba nawo mhla ngizalwa mina ngiwazi wahlukumezeka ngaphakathi mhla ngisebenza negcokama usemontweni. Ngathi ngiyaqhawula futhi ngesandla ukukhomba ukuthi inhliziyo ayibuhlungu ukuthi hey lento inenhlanhla izosebenza negcokama izoba umculi idlule thina sagida kudala lokho singamadagaza yazo uzwacula solo lokhu nakhona cula kwakhe ngani noma mhlawumbe wafunda emashini ukucula uvela uthi ayikho nje injani uyizwa kanjani ihleki kahle induku. Ihleki kahle kusho ukuthi ngoba ngeke phela ngoba uyinwaya nje kusho ukuthi kunento oyizwayo kusho ukuthi ihleki kahle. Mnumzane ihleki kahle enkulu. Uyabona nje kufanele akubale umthandeni kubantu abanyanyayo lapha kwisikhopa. Angazi ukuthi kushiye kanjani yazi ngithe ngiyalalela mana angeke angibale phela ngoba nginaso isicwaca futhi anginalo igazi lephela akuqala lokho. Uyazazi ukuthi wena okuqala unegazi lephela wena okokuqala nje lokho. Unalento ekuthiwa igazi lephela limile igazi lakho. Mina igazi lami liyagijima nje. So manje umthandeni lapha ebengeke efake umuntu ongenalo igazi lephela uyabo. Kahle wena. Bese ngiyakucacisela ukuthi uyakwazi nawe ukuthi unegazi lephela. So manje mina uma usuzothi ubafo akangifakanga ngani. Usungifake kwezinye indaba eziseceleni mina bengisafuna ukubuza ukuthi uyeyeka nini indlu yabo namfana ngoba ngiyazi ukuthi uphila ngendlu yabo kahle kahle. Uyeyeka nini awungitshene kahle. Lamasimba la uhlezi wenza indlu yabo wayeka nini?